Ngiyabulisa egameni lenkosi uYesu Kristu. Isihloko namhlanje sithi noma uJesu ekhona iwayini liyaphela. Even in Christ's presence the wine can run out. But the question is what do you do when the wine has run out? Wenzani uma iwayini seliphelile? Kwakunomshado eCapernaum. Capernaum was the small village in Galilee. Kwakuyi kwakuyindawanyana nje encane isigabanyana nje esincane eGalile kwakunomshado lapho masiya kuJohn chapter 2 qala from verse 1 kuthiwa Mary the mother of Jesus was there in the wedding umama kaJesu wayelapho uMaria emtshadweni ibisisithi kuverse 2 Jesus and his disciples were invited uJesu kanye nabafundi bakhe babenxusiwe remember kusemshadweni kwakulisiko ke lamaJuda lokuthi makunomshado kufanele kuqinisekiswe ukuthi iwayini liba liningi lonele okwangangokuthi umshado wamaJuda kuze uhambe kakuhle kwakuqinisekiswa ngobuningi bewayini okungangokuthi ukuphela kwewayini kwakusho ukuthi umshado uphelile ukuphela kwewayini kwakusho ukuthi iservice iphelile so in that wedding umkhwenyana kwakumele aqinisekise ukuthi uba newayini elipheleleyo ukuze umshado uhambe kahle so ngokumoshakala noba kokuphela kwewayini abantu babengasho ukuthi umshado usumoshakele so there in Capernaum Jesus was there uJesu wayelapho and the wine ran out laseliphela ke iwayini mawufunda kahle sekuphela iwayini umama kaJesu uMaria uthi uJesu ukhona uhamba uya kuJesu uthi ndodana iwayini seliphelile uJesu akam-address ethi mother uthi woman you know that now is not yet my time muntu wesifazana awu uyazi nje ukuthi elami ixesha likafiki but Jesus was there the wine ran out but uJesu uthi isikhathi sakhe asikafiki owesifazana mawufunda ngokweBhayibheli mayesithi woman uwoman umele ibandla so ngezinye indlela ibandla uthi bandla isikhathi sama sikafiki kodwa he was there esokwenzani isikhathi uthi mayejika lo wesifazana uthi kulabo abantu abelapho yenzani noma yini athi niyenze ngezinye indlela ethi to rush the time do whatever he is asking you yenza noma yini athi yenze ngithe iwayini laphela uJesu wayekhona kuthe sokunjalo uJesu wasebona ukuthi yes isikhathi asikafiki kodwa ibandla owesifazane uthi abenze noma yini and i-attentiveness yabo yokumamela yiyo yenza uJesu waguqula isinqumo sokuthi isikhathi noma bengisami sokuthi ngenze izibonakaliso besingakafiki but for this attentiveness indlela oyenza ngayo izinto indlela omamela ngayo izinto iyona ekwazi ukuguqula isinqumo sikaJesu uJesu wathi galelana amanzi eyinkonxeni emva kwalokho kuthiwa walenzi wayini labamnandi umshado wahamba kahle excuse me indaba ithi wenzani mase kuphela iwayini kunabo bani empilweni yakho mase kuphela iwayini owesifazana kwakunoJesu empilweni yakhe kwakunabafundi empilweni yakhe umnini mtshado emtshatweni wakhe wayenxuse uJesu UJesu wayeze nge-invitation. Kuverse 2 ithi Jesus was invited. So in your life is he invited? In your life ukhona na uJesu? Njengoba unaleli wayini uliphuza ngokwempilo yakho umfakile yini uJesu? Abanye abantu abaninzi empilweni zabo they didn't invite Jesus. Abanye abantu they invited Jesus. Kodwa uJesu esefikile empilweni zabo just because he is Christ osebenza ngesikhathi. Isikhathi sokuthi asebenze empilweni zabo asikakafiki ngoba uJesu ubheka ukuthi ntombazana ngiyabona usukhulile ntombazana ngiyabona usu-right mhlawumbe usuhlobe ngendlela yokuthi usungaba naye umyeni kodwa your husband is 4 years later. Yima 4 years ubusuyijaha into. That's why abanye besemshadweni, abanye bedivosile, just because they didn't wait. Uthi xa esebona engasalontukanga, uJesu is there in your life, but just because you don't want to be patient, you don't want to be attentive, begcine bephuma betshona ezinyangeni, bephiwa amaxolo athile, benikezwa lokhuyana nalokhuyana, bethi xa sebengenile bazifumane sebesengxakini. What do you do when the wine runs out in your life? Ukuthi iwayini liphelile akusho ukuthi uJesu akekho. Ukuthi ubhekene nobunzima akusho ukuthi uJesu akekho. Ukuthi ubhekene nobunzima, abantwana bafundisile esabatha esabatheni, wabafundisa imithetho yenkonzo noma yiphi, bakhulela khona, benza yonke, bahamba wonke ama-clubs, xa sebeguquka bengena ematshwaleni akusho ukuthi uJesu akasekho, but his attentiveness. Wenzani? Umnxusile, ewe, uzile wazo-attenda, but ubhekene nemanzonzo. Ukuthi uJesu khona, ukuthi uJesu ekhona empilweni yakho, uyakwazi ukuyawufuna umsebenzi ungawufumani, une-CV ebhalwe konke nokuthi I'm a Christian, bethi no job. Uhamba ungene laphana, bethi abuyele emuva, siqhashe. That doesn't mean ukuthi uJesu akekho empilweni yakho. UJesu nguJesu obuka isikhathi nobuka ingomso lomuntu. Are you attentive? Ibisisithi ukuguqula izimo, change the way of praying, change the way of worshiping, change the way of doing things, change the way of growing closer to him. Umama kaJesu wathi yenzani noma yini. Njengoba uthi uJesu mase kuphela iwayini, uyabhekisisa yini ematafuleni akho? Uyabhekisisa yini emashelfini akho okholo ukuthi ukwenza konke ngendlela na? Because to speed up the process ikunyusa igiya lokumkhonza. To speed up the process yikutshintsha indlela oyenza ngazo. Mhlawumbe khona empilweni yakho kukhona ongakulandeli kahle emthethweni yakhe. Akubheki ukuthi imithetho yakho ilandela kahle, akubheki ukuthi izinto, because ngesiqesha uma ulandela kakuhle imithetho yakho uzokwazi uku-understand i-negotiation yakho noThixo, ukuthi ma ingavumanga ungawufumananga umsebenzi, uzokwazi uku-understand ukuthi now it's not yet the time, but you can speed up the process. Akashongo ukuthi angikho, ukhona empilweni yakho, kodwa abantu bheke nabantu abase-close, abakufushane nabaseduze kwakho, ukuthi ngabathini? Ngabathi hambani niyeyenza lokhu uJesu athi nikwenze na, noba ngabathi tshona ngapha koMarithwayi, ngabathi tshona ngapha ezinyangeni, ngabathi tshona ngapha emaxolweni? Ufumane abantu sebedidekile bengasazi ukuthi ufunani, wenzani mhla kuphela iwayini. UJesu was there in the wedding. The wine ran out, but into eyenza kwaguquka izinto yikuthi umama kaJesu njengebandla wathi yenzani njengoba esisho. Are you willing to do what God is telling you to do? Are you willing to do what God has told you to do? Just because abanye sikhalele enyaleni, sithi izinto azenzeki kahle. Sibe nathi indlela zethu simazombezombe, zimagwembegwembe, zingaqondanga, zingalungelanga ukuthi uJesu aspeed up iprocess. Because uJesu uyayibona into ezokulimaza. Ngamnikeza umsebenzi uGebashe, kodwa ngomsebenzi akhukhumala bese lahlekelwa ngumbuso wezulu. Ngamnikeza umshado, mhlawumbe ngomshado akhukhumela lahlekelwe ngumbuso wezulu. Ngingamnikeza imoto, mhlawumbe esenemoto the day seyacelebrate aphuza utshwala ashabalale bese ephelelwa impilo yakhe angaliboni ikhaya. Kodwa delaying the process indlela azama ukukwakha ngayo. Do you understand negotiation yakho noThixo na? Indaba ithi mhla sekuphela iwayini empilweni yakho wenzani? What do you do when the wine has run out in your life? Isicelo sami ngesokuthi buyela kuJesu uyeqinisekisa ukuthi inkosi ngilapha phambi kwethrone, ngizase ngifezekile, nginikela impilo yami phambi kwakho, wena yenza okulungileyo ngempilo yami. UGebashe the Poetry. Subscribe and like, comment and support, share it to other people. Ivangeli lenkosi kalihambe, sekuseduze ekhaya. Amen.